Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Yo guys, ngiyaphithizela uthando nesithembu izingane zesithembu indaba enkulu esikhulumayo vele lapha kuthando nesithembu. So ngenza i-video ngi-explainer le part yomcimbi because kunento bengifuna ukuyithola ukuthi ukushweleza for ingane ukuthi ithukekile o into efana nokuthi inhlamba o isiqalekiso phezulu kwengane ubani osuke eshweleza ngomcimbi wembuzi. Ngizwe kahle isithando sami uma ngwabe uthi the last time behlangene kunomcimbi lo ayekhona kuona bekumcimbi wengane yakhe bekushwelezwa ukuthi ukushweleza ucela uxolo, right? Bekushweleza ukuthi ingane yathukeka o ingane yathukeka ngesibongo sayo o yathukeka ukuthi ayisiyona eyala ekhaya kuphi kaMsileko. I-comment ke isithini isithi umcimbi ukuthi umntwana uspecial o umntwana lo onama special needs imasithando sami ungayigodi uma ngwabe unesi uma ngwabe ilonkosikazi lo owathi kubaba uMsileko if ingane zabafana singayitholi sizoyithola kuphi because lento oyitshalayo ilena oyivunayo. Iphutha lami yini ukuthi asitholi abafana ngesikhathi uMsileko ebuza ebalindaba ukuthi kudingeka abafana abaningi. Ngicabanga ukuthi njengoba unesi unkosikazi onolwazi oluphelele ukuthi abantwana abazufana abantwana bonke bayizibusiso, so angazi ukuthi ukushweleza for inhlamba ehlangene nesibongo sengane uhlanganaphi nokuthi umcimbi wengane enama special needs. Base ngiyayibona into zami ukenza ubalekela lento engikuvezela yona because ngithathe ngakubeka lapha ya ku girlfriend and boyfriend. Uma intombazane isikhulelwe yabika kubo mayibike kubo iphelezelwe osisi abadala bakubo o auntie mhlambe kube khona umama bayapi nalentombazane baya kubo kamfana. Bengikhuluma ngesizulu, right? Isiko lesizulu o namasiko abantu abayaziyo lento bazokutshela. So intombazane mayisishilo kubo ukuthi nakho ovelayo bahambeke nalabo odadewabo bentombazane abadala bafike lapha ya kubo kamfana bama eceleni kwegate if kune gate ukodwa kubonakala ukuthi hayibo khona abantu abalapha ya besondele kumama. Mabesondela omama bakulelo khaya bazolalela ukuthi bathini basho ukuthi nansi ingane yabo ibika indaba enje kubizwe ke umfana lo kukhulunywa ngaye. Umfana ke mayisesho ukuthi yes ngiyakwazi lokho usenikeza ifamily yakhe i-go ahead ukuthi benzani ke bazohlawula mabehlawula ingane because sebeyazi ukuthi kunesisu esikhona and umsolwa ubani umfana wabo futhi umfana wabo uyalivuma lelicala. Lana ngisikhuluma ngani ngentombi kanye kusayi boyfriend sengikhohle ukuthi boyfriend ngesizulu kuba yini sekwabashadile ke la sasidlule sibe la kumfana. Uma umfana ethe cha akasazi isisu okay ibe khona ingane mayisiba khona ingane umfana aphinde ajike yena athi hey ingane yami le akubuyelwa ke kanjalo ngesizulu. Silomfana lo sekufanele njani athenge imbuzi. Le mbuzi uwenzelani ukushweleza amagama akawakhulume phezulu kwengane yakhe because le ngane uyiphikile kodwa yeyakhe yena useyivuma ngoba eseyibona ngesikhathi sesiswini uthe akuyona mase seyibona useyivuma ngoba sekukhona into ayibonayo omunye untshontshiwe wahamba wayokwenza i-DNA test waconfirm ukuthi eyakhe ngempela ingane ngoba phela lezo zinto abantu bayazenza kazi asibalekeli izinto sithi izinto ezingenzeki kuyenzeka njengoba sikhuluma nangalokho okuvela ku-TV show. Sekwabashadile ke lo abashadile ucase study number 2 zibe khona ingane mase zikhona ingane ubaba wekhaya abe nengane eyodwa mhlambe ayibuka ebe nalawo magama wawaphimisa amagama ubaba uyazwakala leyo nto owasola unkosikazi wakhe kwahamba isikhathi kwasekutholakala ukuthi uwrong. Ubaba futhi uzophinde athenge imbuzi ashweleze because ukushweleza into efana nokuthi ukhona into edlulisayo or ucela uxolo
oxolisayo ke ilona owonile. Lana ke kuthanda nesithembu because kunabantu ababuka i-TV show beyibuke ngobulandeli or ngobufave. Before siblame unkosikazi noma umama wengane sithi uyena owalezi inkulumo, asifuni ukuthi imbuzi ithenge ubani. Noma ke singasafuni sengiyakutshela ke. Uma kuyi-girlfriend and boyfriend kuzobiza umfana asho yena ukuthi yes kwenze mina, noma kuphinde kube umfana othi cha. Nawa abashadile futhi ku-husband and wife, uhusband obuka angabazi aphinde enze leyo mcimbi. Mangibuza-ke sengiyabuza because ngifuna ukuba ne-information okuyiyona yona ngalento ukuthi kuyenzeka yini kube ukuthi omunye emndenini, makuwomunye emndenini mhlampe ingane, umzukulu, u-anti, ugogo noma ubani nje avela athi ingane akuyona iyala ekhaya mase leyo nto iyiswe emsamo kuyoshelezwa ngembuzi. Engibabuzile-ke nengibathembayo bathi cha. Inkinga uma kuwubaba wayo ingane obe naleyo mdlinzo waba nalezo inkulumo because umnikazi umenzi nomenziwa kubaba nomama kube khona ingane. Ngesikhathi kuba yingozi okuba nobutha kuba isiqalekiso ingoba lamagama aphume kubaba, ilana ke kugezwa khona noma kushelezwa khona because kuphebezwa amagama avele kubaba. Cabanga ukuthi into esengiyikhulumile enough ukuthi ubone ukuthi ubani okhulume lento before siyithola ukuthi hawu kwase kuputshuka indaba engaka enganeni isukaphi. Nakhona futhi into esisho nani ukuthi hayibo inkinga lengane ezoba nayo ke lengane ke ehluphayo izoba nenkinga yokuthi ayisakwazi ukuhlukanisa ubudlelwane bukamzali nobaba because ubaba uthatha ingane wayenza yasondela kakhulu eduze kwakhe wagcina sekhuluma nezinto eziningi ezigcwalisa ikhanda lengane ikhukhumale njengoba ikhukhumele igcina ingasahloniphi ngoba ukumlalela mayekhuluma usibindi kwamanye ama-interviews uthi yena ubaba wakhe ufana nobhuti wakhe. Noma zikhona-ke izinto esithi siyibheka lapha ku-TV show ukuthi kwenziwa yini usibindi esondele kakhulu, mhlampe awukho umndeni oseduze kakhulu. Ubaba uMsele kuma ichaza lento uthi umndeni wakhe waxoshwa impumelelo yakhe. So ngesikhathi kuyingane ethwala umthalo ukuthi ilalela zonke imfihlo zikababa konakala kanjena-ke ngoba ekugcineni lo ozothenga imbuzi yokugeza amagama akhe ubaba wengane. Lo thenga imbuzi yokusheleza ubaba wengane. Bakhona-ke ogogo nabo abake beyiphika ingane beyithuke. Kodwa manje asenze nje kube usingabakho umayeni usibindi usingabakho. Umayeni engasho ukuthi hey lengane akuyona kaSibindi. Kube ukuthi cha wazi wakhuluma kabi kugogo wengane. Inkinga engalesikhathi ethi uSibindi usingabakho akuyona ingane yakhe. Yilapho kuSibindi ayothenga khona imbuzi egezela umagama owashweleze because uSibindi uwubaba wengane yena ophika igazi lakhe uye odala ukukhuluma uyena oqhathayo. Kodwa makuba yilabo abaseceleni kwabazali bakaSibindi kungaba inkulumo edlulayo ekhulunywa idluliswe kungaze kudingeke imbuzi. Kodwa mase kusho ubaba wengane yilana kusekonakala khona. Kodwa lento i-applya kulabo abakholelwa izinto zamasiko. Kufana nomfana ophika isisu akavele nje athi hayi seku-right ngizomondla umntwana ngizomenzela yonke into akaxolise kuqala ngoba ukhulume kabi phezulu ingane yakhe. Ubaba oshadile wasola unkosikazi wakhe ngezinto ezithile wasekhuluma ngengane eyodwa mhlawumbe wathi le ngane ayifani nami wathola ukuthi eyakhe ingane akaxolise. Bese into engiyibukayo ukuthi why kuzogxilwa ekutheni kusho ingane. uMangwabe phela usahleli kaMsele kaMsele isikhathi eside uMangwabe ubehanjiswa unumber 5 kanti ngaphezulu ka number 5 zikhona ezinye izinkulumo ezikhona asikho ke kuyinkulumo bengizokuchazela ukuthi umcimbi ukuthi kunembuzi kuyashweleza lokukushweleza nokugezwa osekhamba nokucela uxolo kwenziwe ubani umenzi okusho ukuthi lo thenga imbuzi uyena mnikazi wamagama because amagama ezefike kuSibindi khona la iphuma khona aphuma kubani
ngase ngithi-ke ukuze lento ngoba vele sikhuluma nje sazi isiZulu ngey'godi ey'hlukene, nawe ibuze komkhulu nogogo ukuthi mhla kuthengwa imbuzi kuthiwa kushwelezela ukuthi ingane le kuthiwe akuyona yala ekhaya kusuke kusho bani. Kodwa-ke mhla kuqhutshwa intombazane kuthiwa nayi isikhulelwe naso isisu isuke iyaphi, intombazane isuke iyokhomba umfana owenzile. Umfana-ke mayesevuma usenikeza umndeni wakhe ilungelo lokuthi ihlawuleni le ngane because yeyethu. Kodwa ukuphika kamfana ikona okumisa umndeni. Noma-ke umfana evumile mhlawumpe umndeni-ke wadileya kodwa sebeyazi ukuthi ikhona ingane. Ovuma ingane umnikazi wayo oyenzile, ophika ingane umnikazi wayo oyenzile. Abaseceleni iy'nkulumo nje. Ngoba phela ukukhuluma akukho la ngakhulunywa khona. Nomndeni othanda ukukhuluma since kuwumndeni omkhulu othanda ukukhuluma kodwa mhla kungenwa emsamo sekuthinta nokushweleza sekuchithwa negazi kuhlatshwa isilwane ingoba ubaba ukhulumile amagama ongabaza futhi yena kufanele phebeze lamagama akhe ongabaze waphebeze phezu kwengane ngoba kushiwo nje kuthiwa ukushweleza. Kube khona-ke othi hayi ungacabangi uma ngabe unesi uyazi ukuthi iy'ngane zonke ziyisibusiso. Zikhona iy'ngane ezizozala ziyi-different abled, zikhona iy'ngane ezizozala zinama-special needs. So uma kufika isikhathi esinjalo ukuthi nje ufunde ukuthi le ngane lena ngoba ikanje idinga usizo kanjani, idinga ukuhlangabezwa kuphi, hhayi ukuthi manje senizoyisho lento engathi asifundile. Nakhona kaZulu zikhona iy'ngane eziba zidale zihluke kodwa zonke iy'ngane ziyafana. Ukuthi isuke yazaleka ingane yahluka akusho-ke lokhu ukuthi sekuyicala sekuyisono. Lana into ekujwayelekile ukuthi kuba nohlambuluko or kuyagezwa or kuyashelezwa usuke kuney'nkulumo. Ukwehluka kwengane ngabe ngikhuluma iphutha uma ngithi ngiyazwe guys ukuthi mhla kutholakala ukuthi nangu umntwana ohlukile kuba nomsebenzi kodwa uma ngabe umsebenzi akhulume ngayo owokushweleza ukuthi le ngane iphikwe kwisibongo sayo. Mina-ke ngikubalela lona ukuthi uSibindi kubo uyindodana noma uwumzukulu, ukukhuluma kwakhe akusikho ukukhuluma komuntu omdala futhi kule ndaba eqondene nabo abazali kuba ukuthi-ke imuphi lo mzali oseqalekisa ingane. Akukwazi-ke vele ukuthi kube umama ozothi hey enganeni yakhe, ubaba ozothi hey mase yalungisa kubo because ubaba uzobe ekhuluma nabantu bakubo exolisa ngale mdlinzo yakhe or exolisa ngokuthuka ingane yakhe. Ifika kanjani ukuthi lento ubaba egcine sebe nalezi nkulumo? Ukuba insecure because into engiyibuka ngicabanga ayikho enye ngaphandle kuba insecure. Kodwa futhi uma userious ngalolu daba uthi uyalufuna uphesize ku-social media wabo ungabona ukuthi zikhona iy'nkulumo ey'sondela khona kule nto engiyishoyo. Asiyeke-ke because sixoxa nge-TV show. Mase sikhuluma nge-TV show ibuye indide futhi niyabadideka. Omunye azathi yo guys ningaze sikhulume nge-TV show sithando sami akukho okunye okungale kwe-TV show siyakwazi ukuthi kusele nabo. Lokhu abakulethe phambi kwethu kwe-TV yilokhu nathi sikuxoxayo futhi ezinye izinto abayixoxa kwe-TV show yabo izinto vele ezenzakalayo endaweni ezahlukahlukene. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.